Ladies and gentlemen, once again, my name is Israel Mateke Zulu, aka GP Ma Orange. Allow me to introduce our host today. Mfoka baba kunjani? Siyaphila mfethu. Igama lesibongo? Unjabulo Ngwenya. Ujabulo Ngwenya. Yes, Unjabulo Ngwenya. Where do you come from originally? Ngibuye eMnambithi. eMnambithi. Ezakheni. Oh, KZN. Yes. All right. Ukhulele kuphi? Ukhulele khona ngala? Ngikhulele khona ngale eMnambithi. Okay, eMnambithi. How was your childhood? Impilo nje yasemakhaya kakhulukazi ke ngoba le eMnambithi la sikhulele khona sikhule nje kuyi-environment ekhona ibe-rough kakhulu. Omalume ngoba sazi ukuthi vele ibhakule emakhaya into ebeyithwele. So sikhulele kuleyo environment. Ibhamu zigcwele ngapha nangapha. Kwaba yinto ke nawe oyibonamo sakhulu ukuthi naye life ngoba le emakhaya kuthiwa umuzi ongenasibhamu akusumuzi. So ke lento iyakhela kini manikhulu ukuthi generational. ukuthi hayi umuzi ongenasibhamu akusumuzi. And vele KZN kukabosibaba. Injalo. Why kuhlala kunezimpi laphana? Ngiyacabanga mhlawumbe ukuthi ngekhathi lezo zezimpi zabo IFP zabo ANC kudala kwathi makuphela lezo zimpi lezo abantu abaningi basala benebhamu. Okay. Uyabona basala benebhamu bagcina bangazi ke ukuthi benze njani ngazo. Kwagcina sekuyinorm nje endaweni ukuthi umuzi nesibhamu. Omalume ukuthi bafaka oBrainwood uhlala bagaxile. Ungazi ukuthi ibhamu ezomthetho wenlutho. So wena usurvive kanjani ukuthi ungabi yiphathi yabo gunmen balapha eMnambithi? Azange survive kahle. Azange survive ngoba nami ngikhule ngumuntu osithanda isibhamu. Imali osikhula sigenge izibhamu bezikhona. Sizithanda. Kwaya thothi ngoba ngaqala ngokubhema insangu. Nini ngagraduate ngaphina isikefu. Seselima ekhaya. Yabona. Iphupumali. Ikhona ngale iphupumali emakhaya. Ikhona i-double star. Ikhona i-double star abo shining top la. So once vele usuqala ungenelela edakamizweni ezinjalo ila sengena ama-plan ukuthi manje if ungenayo imali uyithola kanjani lento yokubhema. So ukuthi uzokwazi ukuzofida le addiction. And thothi ibhamu zikhona. Nje scheming mostly bekwenza ukuthi sibe bayi-4 abantu insizwa nje sikhula nazo ukuthi nalo nesibhamu bibo bayazi ukuthi uyasiphatha kunankinga. So kwagcina kubalula ukuganga. Sagcina kubalula ukuganga kwabalula nje ukuganga kanjalo. So uboganga muphi umgango wena? Into yokuqala nje umgango esengawenza kwakukhena. Okay. Ukubamba inkunzi. Ubamba inkunzi. Thosi nokusuka le kwasimo ngoba ngihlala kwasi siyobamba inkunzi kwa-A. Ngoba nale ngqondo ukuthi awugange la ukhulele khona. Mosha le uye lapha endaweni kube ngathi awenzi lutho. So uqale kanjalo ke nje. Okay, what's the worst scenario eyayenzakala in prison during your imprisonment? I-worst scenario eyake yenzakala ejele ngiyakhumbula ukuthi ngoba ngithe sengiphakathi futhi bengisese-Sun City. Osale wathathwa i-draft. Ngithathwe i-draft ngayi-Sun City. Transfer zathi Sun-Dragon. Yes, ngithathwe i-draft ngayi-Sun City le e-Big Block. I think lapho futhi bese ngiqala ukusindiswa. Usindiswe wasindiswa uma ufika eSun City? Ngasindiswa
Yes, mangifika eSun City. So yini kufikeni kuwe the day one my uzotransforma uzothola le nsindiso lena yini into efikile kuwe emoyeni wakho emotionally and psychologically? I believe into eyenzeka bekulabantu abagwetshwa ngabo-1989 right? Abenza iminyaka emikhulu kunale mina bengenza 15. Yeah. But I remember kunobaba nje wayenza waboshwa ngabo-89 owayekhuluma ngoJesu ejabulile lo baba omdala ejabulile yabona ngathi bengenza 40 yabona mara ebusweni bakhe ejabulile yabona ekhuluma ngoJesu ophilisayo uJesu osindisayo. Yeah. Lento le yangenza manje ukuthi ngizibuza ukuthi yini le yenza lo baba shizila ajabule kanje yabona ngoba abantu banestress ezahlukahlukene yini le menza abe nestress ajabule kanje ekubeni abantu abaningi banestress and then ngaba umuntu ofuna ukwazi kabanzi nongilalela ke egcineni ngagcina impela nami impilo yami ngibona ngoba ukushintsha awushintsha ungakaboni ububi obenzayo yabona. So ngoba ukushintsha kumele ubheke kuqala ububi obenzayo khani uzoshintsha. Nami ngazibona impela ukuthi hey ngibamba nabantu inkunzi la ngapha ngiyabhema ngihlukumeza abantu ngiyophelela yabona ngizibuza le kanti ngalelo langa kofika uPastor Ken Pastor John futhi bengabalungu because mina benginengqondo yokuthi sirufa abelungu ngaphandle sirufa kakhulu abelungu. So uNkulunkulu wasemsabelungu kwaba yibo abangishumayeza ngoJesu bangamukela kuJesu bangikhulekela semday ngakhuluma ngelimi gradually ke impilo yami yaqala yashintsha kodwa azange kube lula ngoba ubuze ngesinari yabanzima ingenkathi kumele ngikhethe uJesu ngeke inombolo sinari yabanzima kakhulu ngoba kwaba nesikhumba insizwa zisho ukuthi alikho igate lokuphuma khona lokungena kuphela yabona kuphunywa la. So ngangiredi ukufa ukuthi makumele banginqume kodwa mina ngiyiyeka lempilo ngoba lempilo ayingisizi nganix. Ngizogainani mangilongishana nenombolo ngizozuzana egcineni yabona. So kwacosta ngoba benginesikhumba remember ngalandwa kwamele ngikhulume ngisho ukuthi ayicha madoda ke asiphikisana siwahlazi la ekhaya asiphikisani ngomlomo. So makumele ngife kodwa mina ngikhonza ungelekejane ngikhonza uJesu kumele ngikhethe iyona scenario yayinzima ke but ngomusa kaNkulunkulu ngabona insizwa za-understand thamyekeleni ngosilo umuntu lo yamyekeleni ayisontweni ngoba kanje angazi khona into ebabambayo utamyekeleni ayisontweni kanjalo ngaqala ke ngesontweni ngoba ekuseni njalo eSun City makuyophakwa bekuyithe shumayela emalayinini abantu mangashumayeli uyatolika mongatoliki uyathandaza yaba njalo Monday to Monday ekuseni nantambama ekuseni ngakhula kanjalo makwahamba isikhathi kwagcina futhi nabantu engangishaya nabo inombolo kwaba yibo thawu pastor pastor usithandazele yini ngabona uDoc ukuthi sekuyabonakala inkambo yami ukuthi cha ngempela ngizimisele ngokushintsha. Kusho ukuthi nabo bebaphakamisa inombolo hayi ngokuthi kuyinto vele eqotho ekumele yenzwe babonile nabo amaphutha wabo futhi kube isibonelo kubo. Ithe masowuguquka wena sowuzinikela kuNkulunkulu babona ukukhanya ukuthi kahle kahle nayi indlela ekumele siyilandele. So wafunda walokhu sonta kanjalo bokuwothandazela abantu azange ufunde iBhayibheli like a course. Ngiyenzile theology. Wenze theology ngiyenzile human resource. Okay. Counseling almost certificate eningi ngoba ngaphakathi kakhulu bengifacilitate. Ngile sifaka ishirt elimhlophe ngifaka orange igate bengadini iphoyisa abantu ngisebenza nama psychologist wonke lama course asemajele anger management
life skin restorative justice yimi bengiyi-facilitator normally kuwona ama-HIV and AIDS. Bengiyi-facilitating most of those programs. You became a leader. Yes. You became a facilitator. Yes, bengiyi-facilitator. And then mase so hamba kule path transformation sowuzizwa kanjani emzimbeni nasemphefumulweni wakho? I think transformation is more about commitment in your mind ukuthi because kufana noma usumamkelile uJesu, but you must have goals omele uwa-attain ukuthi maybe ngifuna ukuba umuntu onjani, ngifuna uyaba nayo confident, ilo self esteem ayisabi khona, une-hope, une-faith ukuthi ekugcineni life yami izoba right, kune-hope yokuthi angizalwanga ngesigebengu, ekhaya mangizalwa bangiphi igama kwathiwa nguNjabulo. So i-mindset, because once i-mindset iba transformed then kulula nomzimba uyalandela ne-lifestyle. But if i-mindset iyona ejimile, mindset kakhulukazi impilo ayishintshe. Fana for instance njengenombolo, inombolo into eyenzayo bakulimaza ingqondo ngoba bakutshela ukuthi kusukela namhlanje wena ubani, ugqoke kanjani, usebenzela kuphi, uyangazi. So leyo nto mawuyithatha i-mindset nendlela obuka ngayo uzobuka mawubuka abantu abangashaya inombolo uzobuka njengempatha, abantu bakababi, and sometimes ubukela abantu kusasa bazokusiza wena uthi abantu bakababi because indlela ocabanga ngayo iyacounter. Yabona kunabantu abaphumile emajele, aphuma umuntu 1 month abuyele ejele hayi ngoba ethanda ukuganga, but uma esazibuka njengokuthi yena ungelekenjana or unongolozo ruyini ngeke ahlala ngagangi because i-environment yalapho nama-principles enombolo akuphushelela ukuthi ube isigebengu. Ama-principles nje akhona neyokuhlala ungabe isigebengu. And then how difficult it was to quit drugs? Yeah. Ama-cravings, ukurelapsa, akukho lula. Yes, akukho lula. So wena uthole amandla kanjani ukuthi ube umuntu oclean, uthole ukuthi manje awusakapi manje, awusamtsoli? Ngiyakholwa ukuthi uma wamukela uJesu uphiwa amandla, bonke abamamukelayo baphiwa amandla ukuthi babe ngabantwana baNkulunkulu. Lethiwa kuba nomehluko emntwini ozama ukuziyekela yena yedwa ngamandla akhe, because asinawo amandla ngokwethu ukunqoba isono okanye ukunqoba izinto ezimbi ebesizenza. Sidinga umsizi ukuthi abe nathi asisize, slowly sikhale kuye sithi uNkulunkulu ngifuna ukuyiphuma le nto, ngifuna ukuphuma kule zinto, anginamandla. Then somehow uNkulunkulu uyayenza indlela usithole unawo amandla, unawo amandla ukunqoba ama-craving, wenza ama-decision right, because enye into eyenza kube nzima ukuphuma edakamizweni ukuthi uyayeka ukubhema mara usaphila nabantu ababhemayo. And then how difficult it was to quit drugs? Yeah. Ama-cravings, ukurelapsa, akukho lula. Ngiyacabanga. Yes, akukho lula. So wena uthole amandla kanjani ukuthi ube umuntu oclean, uthole ukuthi manje awusakapi manje, awusamtsoli? Ngiyakholwa ukuthi uma wamukela uJesu uphiwa amandla, bonke abamamukelayo baphiwa amandla ukuthi babe ngabantwana baNkulunkulu. Lethiwa kuba nomehluko emntwini ozama ukuziyekela yena yedwa ngamandla akhe, because asinawo amandla ngokwethu ukunqoba isono okanye ukunqoba izinto ezimbi ebesizenza. Sidinga umsizi ukuthi abe nathi asisize, slowly sikhale kuye sithi uNkulunkulu ngifuna ukuyiphuma le nto, ngifuna ukuphuma kule zinto, anginamandla. Then somehow uNkulunkulu uyayenza indlela
usithole unawo amandla, usithole unawo amandla ukunqoba ama-craving, wenza ama-decision a-right, because enye into eyenza kube nzima ukuphuma edakamizweni ukuthi uyayeka ukubhema mara usaphila nabantu ababhemayo. Kuba nzima because ngenkathi uthi ngiyekile, for instance mangayeka ukubhema izolo, uma ngilizwe iswazi lapha or iskank ama-erele engishaya angangibuyisela, because ukuphuma kulezi zinto kuyabiza ukuthi ushintshe ne-environment, ushintshe nabantu ophila nabo, uthole abantu aba-positive minded, abantu abazokhuluma ngento ekwakhayo, ngento eqinisayo, nekusasa singasabi ukutshelana amaqiniso. Uma ungenzanga kahle wenzanga kahle, uma ubhede uyabheda, hhayi ubungani lobu hhayi angu-right noma uthi ukuthi uyamosha, yabona. So kuya-counter also again the environment. Noma uNkulunkulu ekupha amandla but awukwazi ukuthi ngiyayeka again ngispend isikhathi nalabo bantu ababhema lezo zinto engifuna ukuphuma kuzo, yabona. Kumele ngisuke and then i-mindset ngikholwe ukuthi nginamandla mina, ngeke ngicontrol ugwayi, ngeke ngicontrol ama-drugs, ngeke ngicontrol i-crystal, ngeke ngicontrol i-rock, ngeke ngicontrol whatever ngoba sometimes into eyenza again kube nzima ukuphuma nokuthi nokukhuluma nensizwa lezi ezibhema ithayi, ezibhema inyawupe, mangikhuluma nazo zithi kakhulu akuphumeki, kusho zona zithi akuphumeki, yabona. And ithayi ngeke ngalibhema, almost zonke lezi zinto lezi ebhenywa ngiyibhemile, yabona. But into enganqoba ngayo le, sometimes umuntu makathi akuphumeki ufana nomuntu ozivalelayo ejele, uwozivalelile, ngoba umuntu sidala unamandla. uNkulunkulu mayidala umuntu umdale ngomfanekiso wakhe, umnikeza amandla, automatically umuntu unamandla, yabona. So ngenkathi uthi ngomlomo wakho angikhoni ukulala ngingabhemanga, angikhoni, wena usifake ejele, hhayi ngoba leyo nto oyibhemayo inamandla kunawo, wena oyipha amandla, ngoba ukholelwa ukuthi awukwazi ukulala ungabhema, kusho wena. And uma kusho wena kuba nzima nomuntu ongaphandle ukuthi sikwazi ukukusiza. Kodwa uma ungaqala manje ushintshe indlela okukhuluma ngayo, uthi mina ngingalala ngingabhemanga, mina ngeke ngicontrole lezi zinto, mina ngidalanga ngibhema, yabona. So i-mindset automatically usuvumelana. Now you inspire yourself, your mind, and surely uzothola usunamandla, yabona. Nini uyeka abantu ukuthi uphume kanjani, akuphumeki lapha, kanti kuyaphumeka, akukho la kungaphumeki khona. I-belief system yethu iyona kumele ishintshwe. Oh, the belief System. So what's your strategy besides believing in Jesus Christ, osebenzisile to overcome the pressure of the friends, pressure of your gangster friends, the 26, Maupuma, pressure of people you've smoked with, pressure of the society ukuthi bazokujaja bathi no ushile lo ijele limthusile, how did you overcome practically logically, psychologically, besides the power of God? Okay. Kunento engayifunda leader, ngayifunda kakhulu le ejele. One, ngikathi ngishizila lento ngoba enombulweni azange ngabe umuntu ongenelela kakhulu, ngasheshe ngayiyeka, ngoba ngumuntu onokucabanga ukuthi lento izongisaphi. So ejele umuntu nomuntu unethikithi lakhe, yabona. So uma umuntu enethikithi lakhe, ngangumuntu othi angikwazi ukuthi ngingapruvela wena uyisigebengu usejele nami ngisejele ukuthi ngiyisigebengu. Angeke ngipruvele wena ukuthi ngiyisigebengu, ithikithi lami liyasho ukuthi ngiyisigebengu. Ngumuntu kunaleyo principle engayibamba. Number 2, principle engayibamba again ejele ukuthola kunamazinka ayi-2, amazinka ayi-2, A1 yokuxubha, A1 yokuwasha, amazinga kuneshawa and kune-toilet eli-1, and ejele umeselini eSun City si-8 for instance, uyaye etoilet ufole, ubeka kufole amathishu,
noma uyogeza ekuseni ubeka insipho amavasilabha afolile. Kunento engayibamba lina nje ngaleyo nto iyodwa ngathi empilweni shuthi nanoma still ungaba unamba bani ngifolile kodwa isikhathi sami sizofika. Yabona noma kuthiwa ngunamba bani noma kuyophakwa ejele nokuba unamba 150 kuyophakwa isection yonke and kumele vele kube no 100 and awukwazi angeke siba ama number one yeah awukwazi ukufola kumele kube nalo wokugcina kwenzeke bathi ukudla kuphelile makufika yena. Yabona so lo principle ngayithatha ngangazitshela ukuthi uma ngiphuma ngaphandle ngizobekezela until isikhathi sami sifike because into yenombolo ikwenza ufohle ngoba yonke into ifuna fast ufuna into enamba into zabantu ungeleketshana ngeke uzozwa ngempatho into zabantu one so when into zakho ufuna sigijime eninye zomuntu aziweli phansi yeba kodwa ukuze ngaphandle ke ngisurvive lo principle yokuthi angenzeli umuntu angikhompete namuntu impilo yami ayikho competition ozoba nemoto ongakabi nayo ngizombongisa ngithi mfowethu cha uwenze kahle ozothola umsebenzi ngakasebenzi ngizombongisa ozophumelela enze kahle kodwa nginale mindset yokuthi esami isikhathi sizofika nami ngigijima ngepace yami njengoba ejele besikwazi ukufola for 8 years patience phela sifole for 8 years ejele siphaka amalanga ahamba 1 2 awujam fane isikhathi 24 hours clock 5 past akuna mistake akuna mistake kodwa besikwazi ukubekezela ngasho ukuthi nala ngaphandle into engizosurvive ngayo ngani mangiphuma I remember kune scheme esafika ngoba bengiba kakhulu ukudrive makuthiwa siyacathula zafika ku December bathi asibangene uDecember ngenamali ngabantwana bathi asibangene ndoda bona sithembile nakhona bekhuluma ukuthi anjishaya iquantum siyalithengisa nga-80 uzoba right bathi ngazitshela ukuthi yazini mina angisiyisigibeni ngabaphendula mina angisiyisigibeni igama lami ngawenza amaphutha ngiyavuma kodwa ngase engqondweni ukuthi empilweni ngizobekezela ngizolinda until isikhathi sami sifike. Ngokuzwa kahle Mr Njabulo Pastor Njabulo Mr Njabulo I feel ukuthi thina as Africans we are the nation that wait for trouble or cause the trouble before we can solve the trouble. So how can we prevent ourselves as nation? Thina sesidlulele lapho. I'm referring to the the next generation. What can be the prevention before there can be another Njabulo who can experience what we have experienced before you've transformed? What can be yini engayenzwa sizwe sethu ukuthi kuzonke inkinga ezinazo mangikhuluma ngeinkinga ngikhuluma ngecrime kuphela khuluma ngeillness ngikhuluma all sort of odds. How can we prevent before it takes place and look for the solution after we tasted the fire? How can we? Uma siyabheka leader kunestatement enginokusisho ukuthi ngendlela thina esa-affecteka ngayo nokuthi umama indle emnyama uma encelisa umntana umntana ibela kaliyeki eli nakhona uzuyayekiswa ibele yabona kumele kuze kufakwe ichilizi ukuze umntana aliyeke kodwa akaziyekeli umntana ibele masikhuluma ngendle emnyama because indle emnyama lento sinokuphaphama njengoba ubuza question
siphaphama sometimes late after sekwenzeke sekune-chillies empilweni zethu khane siphaphama but asifundiswanga ukuba independent at an early stage njengomlungu abelungu iprinciple yabo ehlukile kweyethu unoma ezala uneroom lakhe ezalwa nje sesemncane neroom ufunda i-independence early so i-generation le yethu ekhona okanye lezayo uma ingafundiswa ukuba independent early yeba ungafundiswa ukuzimela early bazokwazi ukuthi izinto eziningi bakwazi ukusolve but i-system seseleyi-1 ukuthi siyaphushwa siyapushwa engqondweni zethu silimele because umuntu uzazimele kuthatha inkinga azaxoshwe kibo abona ngathi bamzonda kanti bazama kwenza isikhathi ukuthi akame yabona. It goes back to the word breadwinner. Mele kube nalo owaziyo ukuthi mele ayohuzuka abuye azoprovide. No, you said something that is very profound. Nami we are at the same page. Abantwana bethu masibafundisa i-independence babona ngathi siyabahlukumeza. Siyaba-abuser emotionally kanti you trying to teach them to stand on their own. Hence you find in our black families sanomuntu ona 40 something osathi mamam babami usafuna allowance emalini yomndende yakagogo nami ngumntwana wala endlini ngase kudala sokulwela i4 room eyakho umasipala esashaya ngale fence le apartheid no development no nothing iyalwelwa kuze kubulalwane a basic shelter no ngikuzwa kahle mfoka baba. So right now in your life, where are you right now at this present moment? How's your life? Currently I'm a missionary bandlini. A missionary is someone who started amabandla. It's a Pentecostal Holiness Church. So ngalo assignment I go to a place enginabandla and then nginikezwa a time frame ukuthi maybe after 6 months akube sekunebandla and then as soon as ngilima lelo bandla bathumela umfundisi ozofika hlala akhulise lawo bandla then again ngiyamuva yes ngilapho and also ngiyafunda kune course engisaqeda ukufunda ngiyakthanda ke lithi ukufunda ngiyakthanda kakhulu so bengisenza i-child psychology I think ngiqedile nje vele kumele ngisubmit nokunye nje ukufunda nje. How do you generate income? One enkonzweni njengoba ngenza lo msebenzi kuba ne stipend abangenzela sona kunenye i-company engiqeda ukujoin again i-2point nayo indlela engizama ukwenza ngazo income it's insurance company ngisela ama-products akhona so mangithola abantu kuba khona imali engenayo. What are your other skills besides ministry as a calling and working in the insurance and selling the products and so forth? What are your skills? Ama-skills enginawo leli ukukhuluma nabantu khuluma nabantu i-skill enginaso i-talent enginalo ukucula. I think not by June, July kune-single nje I believe engizoyikhipha ye-gospel. Your genre is gospel. I'll share the example the single or any track. I believe we are the nation that sings in all situations. As Africans, when a child is born, we sing. Tula tu, tula mama, tula san. When someone passed away, we sing. When we celebrate, we sing. Nasetanyani,
there's a genre. Ingoma nje into yethu nje, it's in our veins. So, and I heard you sing when we were at Modabi prison. When there was even motivating the demotivated. And to inspire the uninspired. Or to teach from experience. Ukuthi thina sathola ini njengoba silapha sibone kanjani impilo. I believe you have a great voice. Yes. Honestly speaking. So I would love people to hear your voice. This is your platform. This is your platform. Let people know you. Let people hear your voice. Someone after kuzwa la khona umhlolo ongayenzeka. But I say dinga lensizwa lesi sifuna ukuyifaka intweni. And at the same time, for me, I believe in talent. More than education. Yes. Because I believe talent it's your gift. And then education is something that you are driven to learn. Funda into eso, we believe if you can learn this, you can become this. And then we forget about our talents. And then along the journey, some of the people they relapse from education and go back to the talent. That is very important to have a balance and consider the talents and consider your gift. The Bible lithi isipho somuntu siyamenzela indlela ukuthi ahlale namakhosi. Yebo baba, mara asisho ukuthi kungafundwa. Asisho ukuthi singaphuphi, singadream, singaba ama psychologists, singayenza abo chemical engineering, singayenza ezinye izinto. But based on my experience, I came across graduates lapha babayise esikoleni ukuthi go study business management or go study chemical engineering. And then bese yena azikhethele ukuyorehearsa. Athi mina bazali kahle lento enginginika yona ngali ngiyayibonga imali yenu mara mina ngizithola ngela bese approach lapho. So that gives me a strong belief without any reasonable doubt ukuthi you can make living out of your talent. Kunengoma efika nje leader. Ngathi ngabe sehlulekile, ngabe sehlulekile, ngabe sehlulekile, Nkosi yami. Ngabe sehlulekile, ngabe sehlulekile, ngabe sehlulekile, Nkosi yami. Ayibambe lapho mfoka baba. Amen. You must be also become a music teacher. Amen. I will have your CV and put it in my office, in my library. Jesus. And then in the future, I will engage you. I will engage you to teach the young people how to sing. And I lead a good and kungathi ya prophet. You know emodabi bengculisa vele ichoir yeboshwa lapha emodabi. Umuntu umqalela phansi, voice exercise. You see, this is what I'm talking about. You also even know the voice exercise. Yes. Angithi mina I'm a teacher. I'm a nation builder. So I see where can you fit. Okay. You are also good in terms of life coaching. Khona abantu abayophila ngawe emhlabeni. Uyisibonelo esihle emphakathini wethu. Uyadingeka mntaka baba. Abantu abanjengawe mele sibasebenzise. Basebenze ubenefite nabanye abantu. Khona igumba fire ongishayele yona laphana emodabi. Laba lesi shayela amajimbo sishayela amagenga ke le. Yazi ungishayele yona ngenye version ngithi hayi noma. Yazi umusic uyakhuluma.
Yabona when I enter prison, Yeah, I found prison music talking to us. too much. Yeah. More than abanye vele, they use it when they terrorize Yeah. the weak ones. Mabayenza ama ritual wabo Yeah. based on their numbers, Yeah. so that others bangawuzwa ukuthi kwenzakalani ngale mtiyadiyeni Yeah. or ngale China or ngale Japan. Yeah. Mara mina, I found the music talking to us ukuthi Yeah. umusic oshawa yiboshwa, umusic okhuluma neziboshwa ukuthi kahle kahle uyazazi la ukhona uthini njengoba ula. Ngifuna ungiphindele leya ngoma leyo wayishaya lalanga lapha eModabi, indoda ekhali Yeah. iyaqinisela ngale version leyana ongishayele ngayo. Yeah. Ngifuna ba-Frostana abantu ukuthi you are a singer. Yeah. And being a singer qualifies in all genre. Yeah. You are not a gospel artist. Yeah. You are a musician, I'm a musician. in brackets. Yes. Mawubhekile yini ama-challenges and then yini okumele kwenzwe ukuthi umshado wenu wempela do us apart, sofa silahlane, Yeah. okwakho okwakho. Yeah. I believe leader umshado into enhle kakhulu. Yeah, into enhle kakhulu ebalekile kakhulu. Ama challenges omshado. One, umuntu nomuntu kumele abe willing to sacrifice. Okay. Yeah. Sacrifice. Yes, sacrifice number one. If umuntu engekho willing to sacrifice, enye into umuntu nomuntu ufuna ukuthandwa ngendlela yakhe. Umuntu nomuntu une definition ukuthi uthando liyini. For instance, kunomuntu omunye okholelwa ukuthi abanye bathanda ama gift. Abantu omunye uthanda nje ukuthi uhlale nayo, spende nesikhathi. So i-sacrifice izokwenza ustadishe umuntu wakuthi uthanda ini akathandi ini. Yabona, uzama ukumthanda ngaleyo ndlela afuna ukuthi athandwe ngayo, okanye abhilivele ukuthi uthando luyini. Mase number 3, elinye point, into emisa umshado xolela. Bonke abantu ababona sebadivorce bafinyelela ku decision ukuthi abasafuna uxolela. Yabona, so into eyenza umshado ukwazi uxolela, whether upartner yami or nami, kumele sikwazi ukuthi egcineni lithi kunele verse elithi lingashoni ilanga usakwatile. Yabona, so lelo verse ngiyalisebenzisa kakhulu lapha endlini sinomama ukuthi noma kuthiwa siyalwa bantu kwaqala kwathi 6 kumele sisodwe. Akumelanga silale asikhulumisani phela 3 days asikhulumisani, kanjalo seliba toxic lelo thando. So leyo principle iyasiza ukuthi now and then sikwazi uxolelana, now and then sikwazi ukubuyisana, now and then sikwazi ukubamba. But uyibekile Mr. Njabulo. yes. What is your concern or what is your take on polygamy? I-polygamy into yayikhona kakhulu ku-Old Testament. Old Testament siyabona boSolomon lapha. Solomon bekanabafazi abayi-700. Yeah. Nezancimfa eziyi-300. Yabona, but uma sesifika la ku-New Testament, kuba ngathi uNkulunkulu uyibuyisela lapha ukuthi udala u-Adam no-Eva. Yabona, because I believe ukuthi umuntu uma ezothatha mhlawumbe isithembu usuke nje efita inkanuko zakhe. Yabona, kuyinkanuko zakhe, but once ufunda ukuzimastara inkanuko and then ujabulele lo naye, kuba lula. Ukuzwakala. Yes, kuba lula. Pastor, asivale ngomthandazo. Amen.
Amen. Ya ngifuna uyithandazele le podcast, uthandazele sonke le crew le, Yes. uthandazele nalabo abazoyibuka, uthandazele nabantu abasebumnyameni, uthandazele abasejele, Yeah. uthandazele labo abahlukumezwa yidakamizwa. Yeah. Isizwe sethu sisenkingeni. Yeah. Asithi abelungu ababhemi or Injalo. abatshontshe, Yeah. kodwa inkinga enkulu elakithi Yeah. indlu emnyama. Yeah. Ngizothanda ukuthi siyivale ngomthandazo. Yes, leader. Yes. Awuzwakhe. Baba, egameni elihle lenkosi yethu Jesu, siyakhuleka ke mongcwele, sikhulekele lona loyo osemakhaya ngegama lika Jesu. Mongcwele ngimemezela isibusiso ngegama lika Jesu. Mongcwele ngimemezela ukuthi makube khona ukukhanya ngegama lika Jesu. Mongcwele lona loyo odinga umsebenzi akuvuleke, ilana labo uNkulunkulu abafinyelela ukuthi bayalwe emshadweni. Baba, makube khona ukuthula ngegama lika Jesu. Baba, ngikhulekela le podcast in the name of Jesus. Ikhulise mongcwele in the mighty name of Jesus. May expand in the mighty name of Jesus. Ikhule in the mighty name of Jesus. Ufanelwe udumo, ufanelwe ubukhosi ngegama lika Jesu. Mongcwele thinta ilona loyo ngegama lika Jesu, abagulayo abaphile ngegama lika Jesu. In Jesus name, amen. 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 Your last message to the youth. Yes, imiyalezo engu-youth ngathandi izinto. Bantu abasha, fundani, nibe nama-skills, ulungise ifuture yakho, ulungise ikusasa lakho. Awekho ama-shortcut empilweni. Wonke abantu abenza ama-shortcut, iningi labo basemajele, iningi labo bashonile, sihamba phezu kwabo. Bekezela empilweni, zimisele, funda, ithanda imfundo, thanda imfundo. Sikugcwele ekhathini zamanje abantu abangafuni imfundo. That's why kugcwele zonke lezi zinto zama-drugs nani. Zimisele, uthanda uNkulunkulu, ebusheni bakho umfuna uNkulunkulu. Mfuneni esatholakala in Jesus name. Amen. Siyabonga lithi. Thank you. Sibonga ukuzosibusisa namhlanje e-podcasting yethu. Amen. We highly appreciate your presence. Amen. Siyabonga lithi. Your invitation, it's muscular. Amen. Asibonge mntaka baba. Siyabonga lithi. Izophinde idibane futhi. Amen. uNkulunkulu akubusise. Amen. uNkulunkulu akwenze kahle. Amen. Ifiso zakho zonke zifezeke. Wonke amaphupho wakho Amen. ayenzeka. Abantwana bakho bakhule kahle. Amen. Bashadiwe kuba abantwana abahlakaniphile bamantombazana. Mm. Nomkakho Amen. aphumelele inkinga anayo la khona. Amen. Makube asebenze. Amen. uNkulunkulu akandisele. Amen. La uthathe khona kwande. Amen. Asibonge. Amen. Asibonge mntaka baba. Thank you.